aliwamazisa indlela zakhe, aliwemigwaqo ahamba ngayo nayisebenza. Wasabantwana wabazisa izenzo. Haleluya. Izo bazalwane ngithanda sibheke lapho ukuthi abanye uNkulunkulu ubapha ukwazi ngayo moya. Abanye bapha lapha ku-28 sibheke noma singeke sibheke kakhulu ukuthi abanye benza baba abapostoli, abanye abaprofethi, abanye ifisa sibheke lapho ukuthi khona abanye uNkulunkulu benza bazi ngaye umoya oyingcwele. Uyabapha ukwazi ukuthi bazi ngaye. Haleluya. Amen. Uma sizobheka njengoba sekukhule kwenu sikhuleka, uma sizobheka nabapostoli ithi iBhayibheli kwizenzo 6:7 abapostoli bazinikela enkonzweni yesu. Amen. Nokukhuleka. Yeah. Then baselithi they greatly multiplied. Amen. Haleluya. Ndamakhulu. Haleluya. Manje besinikele enkonzweni yesu nokukhuleka. Haleluya. Kaloku noma sekuvuka ezinye izinto ezazithinta bona, kwabavuka ukuthi abanye laba babelwa izinto abasayitholi, kwakunenkonzo yokwabela amaphofu. Haleluya. Sekuvuka amaphofu ukuthi abanye abasatholi makwabela. Hayi leyo nto bayithatha bayinika abantu. Bakubeka bona nenkonzo yesu nokukhuleka. Amen. Bayithatha bakhuleka banika oStefani ngoba leyo nkonzo leyo ukuthi abaqhubeke basize abaphofu thina siqhubeka nesi nokukhuleka. Amen. Saqhubeka bazalwane ayikapheli. Ayikaze siphele. Imali movement yokukhuleka ayikaze ukube sazoqhubeka. Amen. Noma ufukane nasakumelana na angeke saqhubeka. Nokukhuleka ukuba babengasenandawo nazo zonke ezinye izinto, babehlangana emnyango bahlangana nesishosho. Uze ukuthi uphethe isiliva negolide asinako, isiliva negolide asinako, kepha lokho enakho kupha bona egameni likaJesu. Haleluya. Babeyinikele enkonzweni yokukhuleka nezwi. Haleluya. Isaqhubeka bazalwane, nithi izwi esifundayo uNkulunkulu baphuwazi ngayo. Amen. Siyazi sonke bazalwane ukuthi omunye bathi mayikhuleka athi uNkulunkulu nathi, omunye uzwa athi mayikhuleka athi uNkulunkulu nawe uhlala kini ungaphakathi kini. Haleluya. Ihlukene kabili le basuke bengaqamba mama, basuke beqinisile ukuthi ihlukene kabili. Haleluya. Ihlukene ngama-dimensions amabili. Haleluya. uNkulunkulu yabakithi ngaphakathi aphinde abe nawe. Amen. Haleluya. Uba kuwe ngaphakathi aphinde abe nawe. Hallelujah. Abe nawe. Haleluya. Amen. Ihlukene kabili le. Lo uNkulunkulu ngaphakathi uNkulunkulu yena usebenza wena. Lo ngaphakathi usebenza wena. Amen. Haleluya. Amen. Lo ngaphandle ubenefitisa ngababanye abantu. Haleluya. Lokho ngaphakathi usebenza umzalwane uzabe nani namafruits. Haleluya. Uzabe neyithelo. Lokho ngaphakathi uma kwenzeka ubona ikhono livutha likhipha amadimoni profeta, kodwa uthola ukuthi awuboni kahle indlela elihamba ngayo, lisuke ligcwalisiwe ngomoya, abantu usengagcwalisiwe kini lo ngaphakathi. Haleluya. Yilo ngaphakathi osuke engakhulisiwe. Amen. Kuyenzeka umuntu abe gifted. Haleluya. Kodwa angabi holy. Kuyenzeka umuntu abe holy kodwa angabi gifted. Haleluya. Kuyenzeka bazalwane. Amen. Kuyenzeka umuntu uthole ukuthi ungwele uhamba kahle, kodwa uthole ukuthi hayi akwenzi lokho umuntu akwenziwa yilabo esithi bagotshile. Haleluya. Le eyangaphansi uthola ukuthi akabi nayo.
uthola ukuthi unothando unazo zonke lezi ezinye iy'thelo. Haleluya. Le eyangaphandle isebenzela abanye abantu. Amen. Le yangaphandle isebenzela abanye abantu. Uthi noma sithi noma siphulela la ngoba umoya ngolo khona uthola ukuthi usiza ngalo umuntu ongakhona. Siyaphulela bese siza ngalo umuntu ongakhona. Le yangaphandle iviwa yabanye abantu. Amen. Le yangaphandle iviwa yithi lethu. Hallelujah. Yes, the yangaphandle it is given for the purpose of holiness. Hallelujah. And character. The yangaphandle it is given for a purpose of power. Yamandla le. Eyokukhipha amadimoni okumelana nabo bonke ofezela ninyona nani na. Yangaphandle le yangaphandle yokuncwela. Hallelujah. Isakhubeka bazalwane. Lithi iBhayibheli liyasifunda khona uNkulunkulu bazalwane abanye abapha ukwazi ngayo moya. Omunye uNkulunkulu bazalwane uyamupha azi nje ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. Umoya wena usebenza kanjani. Haleluya. Uma sezokwenza ukuthi ukwenza kanjani. Ngoba indlela bazalwane uNkulunkulu asebenza ngazo ayifani. Sinajwayela bona sijwayele ukuthi uma ngabe sezokwenza ukuthi ukwenza kanje kodwa ayifani bazalwane. Akufani. Uma sizobheka indlela uNkulunkulu aphilisa ngayo abantu nabona emehlweni ehlukile. Komunye ufika ubeka izandla. Komunye ufika ugcoba uthanda udala ngamathe ubhitha emehlweni uyakhuleka ayavuleka amehlo. Komunye ufika uyamphindisela komunye uthi akayogeza emfuleni. Haleluya. Noma omunye ithi iBhayibheli wafika kuye wambamba ngesandla. Waphuma naye edolobheni waphuma naye kwi-village. Bese ephumile naye wasemphindisela wambeka isandla avuleka amehlo. Indlela uNkulunkulu asebenza ngazo afana. Umbuzo usuzothi-ke wayaphuma naye. Yini asuke naye endaweni aphume naye endaweni. Haleluya. Wayazi ukuthi eminye imoya sendaweni strong kakhulu kwabanye abantu. Amen. Indlela uNkulunkulu asebenza ngazo ayifani. Haleluya. Omunye uphiwa ukwazi ngayo ukuthi usebenza kanjani. Haleluya. Uma sobheka encwadi bazalwane la akhuleka khona abafundi bakhe uJesu ukukhipha idimoni lomntwana othiwa wayeshayela phansi esithupha. Haleluya. Bayafuneka abafundi bemletha kuJesu. Uyasho umzali ukuthi Nkosi namntwana ngimnikile abafundi bakho bahluleka. Amen. uJesu bazalwane siyabuza umbuzo kodwa bazalwane wambeka isandla kanye. Haleluya. Wambeka isandla kanye umntwana washayela phansi kwaze wathi ufile. Haleluya. Indlela asebenza ngayo uNkulunkulu. Haleluya. Kwesinye isikhathi ezinye izinto uNkulunkulu asebenze ngamandla kakhulu ngazo ukuthi ushayile. Izinto ezinengi uNkulunkulu usebenza ngazo ukuthi ushayile noma ukukhulisa ubhamoshana esibhamu. Sebenze kanjalo. uJesu wambeka isandla wasi ushayela phansi kwaphuma kwaphela. Lokho siyabona nakuPetro, siyabona nakuPawulo ehlangana nentombazane wathi unomoya omkhulu. Le ntombazane kuthiwa ihlala imemeza. Dilezi ingxenye iyamemeza waze waqasuka uPawulo wenza ngale ndlela ngisho ngayo bazalwane. Washo ngani? Wathi moya phuma ukaphuma setha. Awuzange ukawazama aphinda washo ngani waphuma. Yathi yaphula wanga besaphuleka. Haleluya. Yathi yaphula wanga besaphuleka. Haleluya. Ngoba le ntombazane kuthiwa edolobheni endaweni yayisimathole abaphathi bayisimathole izuzo. Babekhanda izuzo ngayo. Haleluya. Babekhanda izuzo ngayo le ntombazane. uPawulo eda ngokwembazalwane eniyiphi ithekile kaNkulunkulu eniyinto obona ngayo ukuthi akusesile ugcobo kaNkulunkulu lokuyisipende bathakathi kwabantu khonzo kwemali. Khonzo kwemali manje khonzo kwemali kwamanye ama-athari. Haleluya. Uyabona ngapho lokho ukuthi kunabaphathi abafuna imali.
Amen. Paulo waqasuka baphuza lomoya wahamba baqasuka. Abantu abakhanda. Hallelujah. Baqasuka bathatha bababopha. Hallelujah. Kodwa endlela leyo uNkulunkulu asebenza. Hallelujah. Endlela uNkulunkulu asebenza ngizothina izimbalo nje bazalwane. Hallelujah. Khumbuza izwi kaNkulunkulu. Amen. Siyayazi ke. Hallelujah. Endlela uNkulunkulu asebenza ngayo uyasebenza ebandleni. Yasebenza ebandleni uNkulunkulu. Amen. Ezinye ibusiso uNkulunkulu zirelease ebandleni behlangene abazalwane. Hallelujah. Ezinye ibusiso uNkulunkulu akayikhululi wedwa. Ezinye zidinga ukuthi ihlangane bese kukhulula isibusiso. Awubona ukuthi bheka kuhle ihlangana kwabangcwele. Hallelujah. Mawuyahlangana lezi zize kukhulume ngakho kukhulula kwebusiso. Ezinye ibusiso uNkulunkulu ithulula behlangene abangcwele. Uyasebenza kanjalo uNkulunkulu. Amen. Uyasebenza lapho kugcwele uNkulunkulu. Hallelujah. Athi ugcwele isuke ekugcwele iyothuleka kuwe. Uyasebenza kanjalo. Amen. Ithi iBhayibheli abantu baphuma salo. Iyachaza ukuthi ukhona kodwa ngifisa bazalwane sibheke ethi abanye baphuma salo. Bethezeke bazalwane izikini bazalwane. Ukuthathwa uyobeka esigodini amathambo. Beyobeka esigodini amathambo. Usiyabuza uNkulunkulu ukuthi ezekele amathambo angaphinda na. Hallelujah. Ezekele angazi Nkosi. Amen. Kuyenzeka bazalwane uNkulunkulu akubuze umbuzo. Kuyenzeka uNkulunkulu akubuze umbuzo efuna ukuthenga, ukuhlola, ukuqala, ukuphola kwakho ne-revelation onayo ngayo. Kuyenzeka uNkulunkulu akubuze umbuzo efuna ukuqala ukuphola kwakho ne-revelation nesabelo onaso ngayo. Kuyenzekile angaphila amathambo. Kuyenzekile angazi uNkosi. Hallelujah. Usethi uNkulunkulu ngoba uyabona ukuthi uthanazi usiyaqhubeka uNkulunkulu uthi prophet indodana umphethe amathambo. Hallelujah. Uthi I will cause breath ukuthi angene emathanjeni aphile amathambo. Uthi ngizokhoza translation NIV it will cause breath. Hallelujah. Ukuthi angene emathanjeni aphile avuka amathambo. Amen. Uwezekile njengoba ayethi angazi uNkulunkulu wayene-revelation yokuthi ezinye izinto ziyadinga umoya kaNkulunkulu usephila. Hallelujah. Wayene-revelation yokuthi lokhu-ke mina ngeke sawazikwenza lutho ngakho. Sekudingakala uNkulunkulu ungenelela kaNkulunkulu. Njengoba eshiwo Baba ukuthi uma siziphozishina uyangenelela. Masisiphozishina uyangenelela. Hallelujah. Uma siziphozishina ngoba zabantu lapho ngekho ubaba bayihlela njengoba umsebenzi wabo wawuyihlela nje. Phela yawusungekho umsebenzi omningi abazowenza wawuyihlela nje. Wawuyihlela nje bazalwane. Hawu amasosha angaphambi kwethu awuye emuva. Wathi abaphume phambili awuyihlela nje. Nokulalela wawuyihlela kanjalo. Zaphuka. Hallelujah. Ngoba uyihlela nje. Ngoba into evimba ukusebenza kaNkulunkulu yena bazalwane isono. Bese kuba i-wrong doctrine. Bese kuba ungabi prepared spiritually. Yamvimba uNkulunkulu leyo ukuba ubheka laba bazalwane ukuba bazane bayihlele. Bayi-prepare for ukungenelela kakhulu. Ewangenelela. Wangenelela. Hallelujah. Uthi maya khuluma ngomprofeti uthi ngizobakhoza ukuthi babuyele emuva. Hallelujah. Bazobesa ukungena nje bese bebuyele emuva. Amen. Bazozwa ngayo babuyele emuva. Le emuva babulawa bonke. Shana bonke zobeshini baba amen bakwazana. Amen. Babulala. Into ekufanele senze nje bazona ukuyihlela nje. Ungasabona izinto ahambe kahle zihle nje. Zihle.
uzibona ukengelela kakhulu futhi uyasebenza abonakala ngesimo sesikhathi engathi akekho kanti ukhona ngenzeka ubone engathi akekho kanti ukhona impela webazalwane sisesikhathini lithi iBhayibheli lokhu esibona kuyisithunzi nje sezinto ezisezulwini amen kuyisithunzi nje njengoba banina kanje vula bazalwane uma mabheka spiritual haleluya uma mabheka spiritual emvula ikile le emvula namafu la vela sihlome manje asemnyama manje besiyana ikhuma manje ile iphela manje phumila manje haleluya le amafa emnyama ile manje iphela manje lo mvula hayi le ongelela mafu ifike bonakala ngathi iphane sandla ngathi yakongelela bonakala ngathi ayikho ngathi yakongelela ukuthula wale mvula ingana namafika amabili noma amathathu yazela bonakala ngathi akekho ngathi usakongelela Hallelujah.
babuza umbuzo ngoba befuna ukuhlola umuntu wakhe. Izinto eziningi uNkulunkulu abazalwane asibuza kuzo napha sizenze yena akatholi lutho ngazo uzosiza thina. Eningi uNkulunkulu asitshela ngazo ukuthi yena ukuyenza kanje akatholi lutho usiza thina. Angabe hambe kukhule kwenu. Haleluya. Ngoba umzalwane ukhula vele kukhule kwenu. Angabe thi sekukhuluma noma umzalwane kukhule kwenu. Apostoli. Haleluya. Apostoli bayinikele nje. Haleluya, bayidedicate umsebenzi wethu nomkhuleko. Umzalwane bazalwane ukhula emkhulekweni. Mahomse. Haleluya. Nakho-ke lokho kuthiwa hambe emkhulekweni. Haleluya. Wawona nje lo mzalwane uyakhula ngalo. Bathiwa hambe emkhulekweni lothi isize umzalwane. Hayi uNkulunkulu. Haleluya. Isize umzalwane. Hayi uNkulunkulu. Amen. Injali indaba bazalwane. Haleluya. Uthi uNkulunkulu bazalwane akasebenzi ngendlela efanayo.